Sanibonani. Ninjani niyaphila? Asithembe niyaphila bafethu. Mfo Mkhonza nibingelelayo. Asithembe niyaphila nonke. Ake ngibonge futhi ngamukela ama-new subscribers to this channel ku-YouTube. Ngamukele nama-new followers lapha ku-TikTok. Ngamukele nje nawo wonke okhona la obuka le video. Ngithi big up to you. Ngiyabonga ngokusupporta le channel. Ngike ngenza i-video lapho bengikhuluma khona ngey'ndaba zokubulawa kwabantu noma kwama-leader e-Operation Dudula. Uma ngenza le video bengikhathazekile futhi ngikuvezile ukuthi ngikhathazekile ngokuthi kube khona abantu abafayo ngale ndlela kusabalala iy'ndaba zokuthi kungenzeka ukuthi babulawa abantu bokufika. So manje ngenza le video lena-ke ukulungisa ezinye izinto engicabanga ukuthi kufanele ukuthi ngizi-address la. For example nje okokuqala, sengitholile ukuthi ayikho into ethi lo mfo bengikhuluma ngaye ukuthi ubulewe ufile. Uyaphila lo mfo okuthiwa uKatleho Malachi, kodwa yena uyaliphika-ke lelo gama abizwa ngalo elithi Katleho Malachi. Uzibiza ngoSiphiwe Shabangu, ongomunye wabaholi be-Operation Dudula. Ngizoyifaka nje khona manje la clip kulabo abangakayiboni ezikhulumela yena mathupha ukuthi uyaphila. Kodwa into ayishoyo uthi laba abasabalalisa izindaba zokuthi ufile ubulewe, uthi abantu ababuya ngaphandle kwe-South Africa. Uzobabiza ngamagama engisaba nokuwasho la. Uyayibona leyo nto? Angiyamukeli futhi angiyisupport indlela abiza ngayo abantu ababuya ngaphandle kwe-South Africa noma ama-foreign nationals. Indlela akhuluma ngayo angiyisupport ukuthi ababize ngale ndlela ababiza ngayo. Kodwa nje nayi angiqale nje ngiveze la ama-post ku-social media lawa a-influence ukuthi mina ngize ngenze leya video ukuthi ngikhathazekile ngokuthi kube khona abantu ababulawayo base-South Africa. Naku ebengikubona ku-social media. Niyawabona-ke lama post, different social media channels abesho ukuthi kushone uKatleho Malachi ngokudutshulwa eqeda ukubeka ingane yakhe esikolweni and all that. So kodwa manje after doing my own thorough research ngitholile ukuthi akulona iqiniso ukuthi ushonile. So ngizoqala nje ngokuthi ngixolise ngokuthi ngenze i-video ngingakatholi iqiniso eligcwele ngale ndaba lokuthi ushone ngempela. Kodwa-ke nake ngifuna ukusho, ayikho into engiyisapothayo ethi abantu bokufika babulawa. Cha, ayikho into engiyisapothayo njalo. Ayikho futhi into engiyisapothayo ethi abokufika abahlukunyezwe eSouth Africa. Cha, ku-wrong lokho. Uma ngabe bayahlukunyezwa is wrong. Ngihlezi ngikusho futhi khona la ukuthi abangalinyazwa abantu bokufika, abangashaywa, abangabulawa abantu bokufika. Kodwa ngizo-add kuloko ngithi abantu bokufika nabo mabangagangi uma bese-South Africa.
mabangenzi izinto ezi-wrong uma bese-South Africa. Okokugcina, uma bengena e-South Africa abangene ngendlela esemthethweni abokufika. Umthetho kumele uhlonishwe ngoba nama-South Africans uma kwenzeka eya emazweni abo kufanele ukuthi ulindelwe ukuthi enze okufanayo, ahloniphe umthetho walelo lizwe. So le video engizoyifaka manje ividiyo engifuna ukukhuluma ngayo kancane, ividiyo engiyithole kwi-page le-Operation Dudula. Uyayizwa leyo nto? Nayi le clip engifuna ukukhuluma ngayo kancane ekaKatlego Malachi noma uSiphiwe Shabangu. So xoxa ngayo after sesiyibonile. Hey nina makorekwere. Makorekwere ndini. Nithi ngifile. Hayi. Mina nguSiphiwe Shabangu, angiyena uKatlego Malachi. Ibhele leli umphemba uSompisi uKhubula Godide waphuma ngenono entabeni yaseLenge. So ithi ngimtshele ke makorekwere ndini. Operation Dudula is here to stay. We are going to fight for our country. You must go back to your countries. Go back to your countries. Go and fight your president. Ningazosibulala la kuma social media sibe siphila. We are going to make your life miserable. You must know that this is South Africa and you will see the wrath of South Africans. So ngisaphila nguSiphiwe Shabangu, Commander's Morning. Uyamuzwa ukuthi uthini umfolo. Uthi uSiphiwe Shabangu. Uthi yena akashonanga. Qhubeka athi le indaba zokuthi ushonile zisabalaliswa ngama-foreign nationals, ngizoyibiza kanjalo mina, noma yena ababize ngamanye amagama engingawasupport. Uthi-ke le indaba zisabaliswe. Ngizibuza-ke into eyodwa ukuthi kuyiqiniso yini ukuthi abantu ababuya ngaphandle kwe-South Africa yibona abasabalalisa le indaba zokuthi ushonile? Mhlambe bangaziphendulela la kuma-comments. Kodwa nje engifisa ukudlulisa yilokho. Uma kuwukuthi uyayibona futhi uyayizwa le video Siphiwe Shabangu noma mholi we-Operation Dudula, kulamagama owakhuluma la, indlela obiza ngayo abantu abamnyama ababuya emazweni angaphandle kwe-South Africa, ngizokugxeka mfowethu. Akufanele ukuthi babize ngale ndlela. Angicabangi ukuthi indlela yokubabiza. You may have izinto ongazithandi ngabantu bokufika bazenze eSouth Africa, but akwamukelekile ukuthi ubabize ngalamagama obabiza ngawo la. Yabo nje nami njengoba ngihleli la, kunezinto ey'ningi engithi mangibone ey'ndabeni kuthiwa mhlampe abokufika babanjwe betshontshe iy'moto sebayophuma mhlampe eBreitbridge, noma batshontshe iy'moto eza-South Africa bayoshona eMozambique, noma batholakale ney'bhamu ezingekho emthethweni, noma batholakale sebebulele abantu. Konke lokho nami ngingumuntu ongakuthandi futhi ongakwamukeli. Kodwa angeke ngize ngibabize ngamagama aziswana noma okwedelela. Bafowethu, asifundisaneni ukukhuluma, sibe nendlela e-right yokukhuluma. Uma ngabe abantu ababuya ngaphandle kwe-South Africa belanga ngokungemthetho futhi benza izinto ezingamukeleki kule country, loko akuwarrant ukuthi bese sibabiza ngamagama afana nalawa akhulunywa umfowethu la uShabangu kule video. Akufanele kube kanjalo. Asibeni nobuntu. Sithi selikhuluma iqiniso ukuthi asizamukele izinto ezithile, kodwa sibe silikhuluma ngenhlonipho. Yiloko nje ngifisa ukusho. So ukuconclude nje ngingasho ngithi kuleya video yami ebengiyenzile ngiye ngabona ukuthi ngcono ngiyidelete ngoba ngiyenze ngiyisusela ey'ntweni ezingamanga, ezingama-fake, njengoba sengibonisile la ukuthi
nawa ama-channel a-influence leya video ukuthi ngiyenze ukuthi kubulawa abantu be-Operation Dudula. Futhi noma ngingashongo ukuthi akwenziwe ini, ngivulele mina i-dialogue yokuthi akuxoxwe ngalento. Kodwa leyo video ngoba ngibona ukuthi imoya ibiphezulu kwabanye, ngabona ukuthi no, angiyidelete ngenze le engiyenza manje ukuze sibonise ukuthi kahle kahle inhloso akuyona ukuthi kuliwe la, ukuthi kuxoxwe ngale zinto ezenzeka eSouth Africa, uqhanyuke ne-solution ukuthi yini engenziwa. But into engingayisho nje ukuthi uhulumeni wase-South Africa ngikholelwa ukuthi kumele usheshe uyisukumele le ndaba ngoba iyabhubhudla inkezo uma ngayibeka kanjalo. Kunempi ewumshosha phansi njengamanje ekhona phakathi kwabantu base-South Africa nabantu ababuya kumazwe angaphandle. Uma ungasukuma u-government u-address-e onke lama-concerns ngendlela e-right, ama-concerns akhona kubantu base-South Africa, uphinde u-address-e nama-concerns akhona kubantu bokufika about South Africans. Ngicabanga ukuthi uhulumeni le isikhathi esi-right kakhulu sokuthi le ndaba le uyifake ikhulunywe ngempela, kuthathwe ne-action ukuthi ilungiswa kanjani, kungaliwa, kungabi physical between South Africans nabafowethu ababuya ngaphandle. So yiloko nje engifisa ukusho la ukuthi kule video ebengiyenzile ngiyidelethile, ngenze le namhlanje. Sixolise kulabo abaphakanyelwe umoya mhlampe, abafile noma abezwe ngazuthi mhlampe sithi abantu bokufika abaphathwe ngendlela engekho right. Cha, angikaze ngikusho lokho futhi asoze ngikusho. Mina into engiyenzayo la ngifuna ukuthi kube ne-unity, but at the same time mayiba khona i-unity akube khona phela nokuhlonipha imithetho yezwe. Uyayizwa lona? Yebo, simnyama sonke, abafowethu ababuya ngaphandle kwe-Afrika abakithi, kodwa ngeke size sivume uma benza izinto ezingekho emthethweni eSouth Africa ngoba if ngisuka nje manje ngiya ezweni elingaphandle ngiyo-expect-eka nami ukuthi ngenze okufanayo, ngihloniphe umthetho wakhona. Yiloko nje engifuna ukusho bafethu, asingalwi, let's not be physical. Asifake i-pressure kuhulumeni ukuthi uhulumeni kube uyena othatha isinyathelo alungise le simo. Singalwi sodwa, singahlaselani sodwa, singahlaseli abokufika. Mina ngikholelwa ukuthi uhulumeni okufanele athathe i-action ngama-concerns wethu, hhayi ukuthi thina sithathe i-action siyohlasela abantu bokufika. Yiloko engifisa ukusho. Kanjalo nabo abantu bokufika abayeke ukuthi benzeni, bakhulume izinto ezingahle zivuse ulaka kubantu base-South Africa ngoba isuka kanjalo impi. Yiloko nje engifisa ukusho la njengomfowabo Mkhonza. Ngiyabonga bafethu niphile. Ngiyacela niqhubeke nisapotha le channel ngokusubscribe ku-YouTube futhi ni-follow na ku-TikTok. Thank you so much.